Inhlangano i-Khoza Foundation ithi lokhu ikwenzela ukukhuthaza intsha ukusebenzisa amakhono ayo ukusimamisa iSoweto. Sifuna ukuthi ama-community member la bangasebenzi la ba-graduateile bathola ama-degree and abakhona ukuthola umsebenzi abakhona ukuqala ama-business wabo. Sifuna ukuthi nabo bayeza la ukuthi bathole support bayidingayo. We need to also teach abantu ama-soft skills. Yebo, here's the 16 days of activism against women and children abuse now in later November. And then ikhona program esiyenzayo. So it shows ukuthi njenge-organization we are concerned as to how ama-communities ethu are developed. Likhulu iqhaza elibanjwe izinhlangano zomphakathi ukuhlonza izingqinamba umphakathi obhekana nazo ngaso sonke isikhathi. Izinhlangano ezifana nalezi ezikwazi ukuthi ziqoqe abantu mhlawumbe ukuthi zibanikeze ama-skills, zizama ukuthi abantu basuke esitradweni, abantwana basuke esitradweni bangahlangani nama-drugs. As uhulumende kungumsebenzi wethu ukuthi sizame ukuthi sihlangane sibambisane nabo. Nentsha engosomabhizinisi ibikhona ukukhangisa ngemisebenzi yayo. Intsha ithole nethuba lokugqugquzela owayengumdlali we-Orlando Pirates uThemba Zwane. Ikhono likhona into nje iganyele yethu manje asafana nathi webhayi. Hala bengekho yonke into enjengale. So abamanje sabanento eziningi abazenza kune-rugby, kune-cricket, kunazo zonke i-boating codes. And of which uma uthi uyabheka South Africa ine-talent elikhulu kakhulu. So ukuthi vele silinakekele i-talent lethu. iZodwa Khoza Foundation ihlele ukubamba lo mkhankaso njalo ngonyaka.